Sibingelele imbukeli sibuya ngaphakathi etendeni kade sibuka ke ithimba lama Guptas. Hayi into eyenzeke lapha ngaphakathi uzoyibonela nawe kumbukiso esiuqophileyo. Kodwa ke ngiyafisa ukuthi kwesilizwe leli thimba ukuthi liqhamuke kanjani njoba sisilibona lenza izinto ezinhle kangaka nezinkulu futhi bengalindelwe umuntu. Sithe masibuka kubalwa imali lapha sibale sasakhathala. Baba Mzimba ukhala imali. Sibuka into enhle eniyenzayo ningabelaphi. Mhlawumbe kusibeke isithombe nje. Liqhamuka kanjani le group yama Guptas? Ngiyabingelela Nqobeko mfowethu ngibingelele kubabukeli beNqobeko TV. Inhlangano yamaGuptas nje bobabona abafowethu sinabo la. Inhlangano yabelaphi eqhube evele sihlangana nje sibabili sibathathu ngokuthi makhona umuntu enza something ebese uhamba uyolula isandla. Makhona wenza something uhamba uyolula isandla. Kwacaca ukuthi ke iyakhula. Ngiyakhumbula ke wafika emshadweni wami wabona baletha inkomo ababethe ngo 24,000 inkulu inkomo le kwalethwa amakesi kwalethwa in kwalethwa imali okunye kwangavela. So ke kule nhlangano ke into ebalulekile ukubambana singabelaphi esifisa ukusho asifisi le nhlangano ibe ngaka sibe bawubasa u20 sifisa le nhlangano ikhule izifinyelele kubantu aba 1000 ikhule futhi yephezulu. Once we united, we will defeat any enemy eqhamukayo. And akekho umuntu ongahlupheka eSouth Africa mangahle thina sisonke sibambane. So njengoba sibambene thina siyamaGuptas, mawubuka nje imali yodwa ibe u30,000. Ngaphandle kwemali kuneyinkomo ngaphezulu esiyilethile. Khona nomshini wokwasha. So ke uma ubuka sikhipha kukhona sikhipha 10,000 siba u20 malini leyo uyabo. So ke uyabo so ke ngicela ukubadedela abafowethu ngabanye ngicela ukuqala lapha kumkhulu Mabika oye treasured wethu abeke. Baba mkhulu Mabika sikubona ushaya istep lapha usangena phakathi. Hayi kumnandi kakhulu siyabonga kakhulu siyabingelela nje kubo bonke inkosi amabasibukelayo kulobhanyabhanya umkhulu Mabika lo umnikazi wezinto into enemizi eminingi imizi eyisithupha nenqwaba abafazi. Sibonga lokho ke sisazophinda ke njoba nje nakho sesingene kuma Guptas sazothatha amacekeceke sifuna ukuthatha amajongo sa fresh manje ngoba umama sebekhulile. Injalo siyabonga kakhulu sihamba nobaba uGumede siyabonga kakhulu mina ke inkosi yami ngomphathi walezi imali athi ukhulunywa ngazo ziphuma kimi bakithi lezi imali ngiphethe ngoba athi umbona ngihululwa nje lapha iloku ingena nje ingena namanje sasela sazokhiphethe. Siyabonga kakhulu inkosi yami abasithandayo umkhulu Mabika bambiza inkosi yezomoya enebandla elikhulu lezomoya siyabonga Mkhulu Mabika siyabonga kakhulu. Olandelayo bahlonishwa ngimthule ubaba uMhlongo onemgababa ubaba uMhlongo uNjomane siyacela Njomane kaMgabhe yaduka iminyakanyaka. Siyabingelela mfowethu ake ngisho ngendlela ejwayelekile ngithi nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngamevo khuleka uDokotela uMhlongo bathi babakazi into ziyenzeka. Siqonda ukuthi namhlanje mfowethu kumnandi but Nqobeko njengoba ubona nje kujatshuliwe amaGupta ahlangene inyanga. Mfowethu ake ngikusho lokho inyanga kusho ukuthi usuke uyisilwana usuke umuntu ofana nabanye siyafana nabafundisi thina baba Mzimba abafundisi kuphela bayidla imali bengimotivate kuyima bethatha imali yakho thina sikutshela ukuthi umuntu ukuthi u1500 ngamanye amazwi iyafana lento akukho umehluko phakathi kwalo. Ngiqonda ukuthi nje ubunyanga into ekhona umuthi uyasebenza bafowethu ngale kokuthi nje mhlambe kwabanye bayitshetsha inyanga umuntu ongcolayo ongagezi cha siyageza nje ubone nje mhlambulule amankosikazi ethu kuhle nje ubona nje kugeziwe nje kubhaviwe nje kugeziwe cha siyabonga kakhulu ngoba nangomhla ka12 nizobe nikhona emgaba bafowethu ngoba 12 December kuzobe kunjalo futhi kudliwa kumnandi mfowethu. Usho njalo baba uNjomane uyayizwela kuseyiwa amaGuptas kube kuthiwa nami ngumelaphi ngabe sengiyajoyina kuleli qembu baba Mzimba ukhala imali siyakubani manje siya kubaba uDlamini kwaMnqobokazi ehluhluwe lapha baba uDlamini ungasondela baba asikwamukele ku Real Nqobeko TV. Siyabingelela kumphakathi wonke singamaGuptas sithi hayi asibonga kakhulu umsebenzi esiwenzayo njengoba nibona nje bafowethu senza ngalendlela esenza ngayo. Sifuna ukuthi kuqhubeke kuye phambili akukabise isibalo lesi sisifunayo kodwa sifuna ukuthi ibe namandla nje kakhulu. Siyabonga kakhulu ubaba uDlamini lo phansi kwaMnqobokazi kwesigodini kwanjiya lapha la imphuma khona ngiyabonga. Phansi ehluhluwe kwaMnqobokazi siyaphi manje njengamanje sicela umlomo wezulu ubaba uGeneral uGumede osendaweni yaseMpangeni enseleni. Sondele nje baba uGumede asikwamukele ku Real Nqobeko TV. Hawa ngibingelele umsakazi ngiyabonga nje ukuthi ke ngikhulume nami kulombukiso bhanyabhanya unuka nje imali uyihambela
Imali iningi baba ngoba ngenza idlozi induna Yebo. emsebenzini elinginikeze wona. Yebo. Nomuntu futhi ofikayo ufuna lento emali uzokuyithola ikhona. Awaninike bakithi. Ngoba sikhonela ukuthi abantu sibaphakamise imizi yobaba ingafi umuthi ukhona. Yebo. Umuthi ukhona and singamagufta kuningi sikufundayo. Sinobaba umzimba, sinobaba umlaba, sinobaba umabika, amadoda akade aphumelela asakhulisa amanye amadoda angaphansi kwalenhlangano. Ingakho sithi abantu abangasibheki njengabantu abangenalo ikusasa njengenyanga. Kuningi okulapha amabhizinisi akhona. Singosomabhizinisi usibuka nje. Imali kasigade emthini kuphela. Ikhona nje nasemabhizinisi. Osomabhizinisi abenza sibanike into yokuphakama beye kukulamba abantu umuthi ukhona. Ewu. Wezwele embukeli. Siyahamba siyaphi manje? Njengamanje besicela ukutetela ubaba uMajuqula. uMajuqula ulapha kwahlabisa. Okay. Njengoba ubona lento siyenza nawe mbukeli obukayo. Ngomhla ka9 kuAugust uyasinelwa naye. Ngoba into ebalekile ukuvuka kwemizi yobaba uyasinelwa naye. Lento esiyenza la siyoyenza futhi kubo. Kunjalo. Baba Majuqula sikwamukele. Siyabingelela kwinqubeko Bathi TV. lutho kothwa lo. Inyanga nje le yakwanzuza ethwase kuzo zonke lezi inyanga la. Zonke nje obuyibona engogobela bami. Njengoba kuthiwa ngoMajuqula ke mina ngijuqula umthakathi wakho. Ngiphethe nje into yegceke ngoba yonke into fanele ngiqale nje nguklinela igceke bese ngiyakuphakamisa. Angikwazi ukuphakamisa ngingaklinele la uhleli khona. So sithi njengoba sila ekhaya singamagufters. Sibambisene kuhle nomunye makukhona kwenzayo siyabambisana kuya phambili. So iyo nje le inkosi yakwanzuza. Hayi inyanga. Inkosi nje King Majuqula. Siyabonga. Ufike wathi juqu naye wajuqula siya kumankulumbane siya kutheni ke sibheke emaphethelweni asikwamukele mhlonishwa wami nawe nje ubeke ngiyazi ukuthi kade nishaya lapha into esabekayo umphakathi namanje sabambonga ezantsi. Msakazi wami angibonge ngithethiwa ngibingele kakhulu abalaleli nababukeli emakhaya. Konakele khehla konakele sithi lo nyaka unyaka wempumelelo unyaka ukuthi abantu bahlangane nezinto zabo. La asihlangene only izinyanga mhlambe ngiyixakiseleyo kukhona la umuntu ongumprofeti kukhona umuntu futhi ongasonda ethi mina ngiyathandaza kukhona abathandazi la ongawazi umuthi kodwa uthandazayo. Kukhona umuntu ongumprofeti kanjalo bakhona futhi abangabelaphi bendabuko. So inhlangano le ehlanganisa abantu abaneziphiwo zikamoya leziphiwo abayinikeziwe. Masihlangene kanjena senza into ekubumbano senza into eyikhaya lamadoda esithi asupportane kule yakhaya amakhona umuntu owenza something siyahlanganyela njengabelaphi kanjalo njengabefundisi nanjengabaprofeti nanjengabathandazi abenza imisebenzi ehlukene kodwa ngokweziphiwo zikamoya. Senze lokho ke esikunikeziwe ukubambisana nokuthi sisupportane emsebenzini yonke abantu umuntu nomuntu ayenzayo. Sithi njalo mfowethu nje lokho esikushoyo sibonga kakhulu nokuthi iTV bekhona enqubeko TV sihlokashela lapha ekhaya kwamafotha namhlanje endaweni yaNongoma nokuthi sisuke ndani sikuzo sifike la esikhona ukuzoveza ubunye nobumbano balenhlangano yamagufters inhlangano esithi asisungule nje ukuze ikwazi ukulekela abantu abampofu njalo abantu abampofu abantu abaswele imizi sayihambela imizwe enhlwempu imizi ethi ayila edla umyangothi na amagufters ayafika emizini enjalo ahlanganise azokwazi ukuthi ayenze iminikelo njalo kunjalo umsakazo wami. Baba sibonga kakhulu isikhathi esiphezulu. Ngiyabonga kakhulu umsakazo wami yaqhubeka into libe phambili kakhulu TV eliphakame kakhulu isaba lomhlaba wonke sibonga kakhulu khehla lami. Sasicosha isibusise madoda ilanga liyoshona. Ubani esivala ngamankulumane umankulumbane. Unkulumbane ke bafowethu ongenawo njengamanje endaweni yaseMandeni. Insizwa kakhulu esencane kodwa enamandla emsebenzini wayo wokuphilisa abantu. Ebhizi kakhulu ngomsebenzi wokuphilisa abantu. Foka baba. Siyayibingelela iTV enkulu niyaphila msakazi. Siyaphila mfowethu awakho nje nawe uthi qapha kuleli team. Unkulumbane okhulumayo ngizalelwe eMandeni endaweni yaseNgudwini lapha engisuka khona. Sengudwini noma engudwini? Engudwini esigodini saseMankwanyaneni ngwakaNkwanyana mina igama lami lokuzalwa uNkulumbane. So besilana emshadweni wakaZungu anda uMafohla waziwa ngegama lokuthi umprofeti uNdwandwe Mafohla. So siqhuquzela kakhulu ukuthi ubumbana lube khona. Noma ngabe ningonesi noma ngabe ngothisha noma ngabe nilonto eniyiyona but bambisanani entweni eniyiyona awukwazi ukukhuluma nothisha unesi ilanguage yena ayifani you understand uzokhuluma umjovo uyakhuluma ngoshoki akufani khehla lami so ebese sithi abantu abaqaphele kakhulu njengoba singabelaphi iba ne relationship nomelaphi
khuluma naye ngaphambi kokuthi uthathe noma yini mbuzisise ukuthi lento ngeke ize ngilimaze yini lento ngeke ize likhathaze nekhaya lami because abantu mfowethu balimele bedliwe imali understand alone so qaphela ukuthi yonke into oyenzayo uyayiqaphelisisa umuntu ofika kuqala empilweni yakho akube wena ebese uyimisela into oyenzayo akuyona yonke into futhi mfowethu ezosolve umuthi khona izinto nje ifuna ukuthi uvule ingqondo bese ziyakwazi ukuthi zenzeke noma beku kanjani mfowethu izinto ezokwenzeka ngithi abantu nje futhi abaphile bese izinto zenzeka Nkulumbane siyabonga kakhulu mfowethu isikhathi osiphe sona Nkulumbane okhuluma ngisendaweni yaselindelane ngisuke emandeni kithi Nkulumbane enkwanyana siyabonga kakhulu siyabathanda abantu niphile bafowethu amen insizwa Nkulumbane kuyelwana ithimba lama Goofters besithi nje sikhulume nazo insizwa sesibheke emaphethelweni ke manje siyayivala mfowethu sondele nje sivele sisale sisivala sithi juqu Cela ukwethula ke ubaba umlaba isidudla sethu lesi esilingana namabalengwa Sibona na ubaba umlaba phansi le ufakazi umlaba endaweni yasemtubatuba owuchairperson wenhlangano waba nombono ukuthi sibe nale nhlangano esinayo sayisupporta saphusha saphambili ngicela ukudedela baba umlaba Ngiyabonga kakhulu ithuba mfowethu ngithengelwa yiwo njalo lama Goofters ngithengelwa yiyo le team le cha ingane zakwethu ngiyabonga izinto mayihamba kanje ngoba ngithe mina angiqale ngiphushe yabona beshade labo bhuti abadala omzimba okhalimali nabanye bese ngiyalandela bengibona exactly bengibona ngathi ngizobe ngiyadelela ngiyingane ngishadelwe obhuti abadala bengashadeliwe ngibonga ukuthi bangilalelileke bawenza lo msebenzi namhlanje nje umzimba okhalimali unonkosikazi namhlanje umafohla uzoba nonkosikazi umajuqula uzoba nonkosikazi udoctor umhlongo babakazi into ziyenzeka uzoba nonkosikazi bafowethu ngicela ungayifihli ke le pattern esayiqala noma esayibuka kuma Goofters ngafunda lukhulu mhla kwenzeka umcimbi kamfowethu uMpungose uKhuzani uKhuzani ngeke ngakunotice ukuthi amacika amaningi kaMaskandi aze alala emhlabathini amaningi engaganiwe kodwa kuthe uma uKhuzani bakhona wahlangana nabantu abanjengomcineka wahlangana nabantu abanjengomavava ngibona ngathi kukhona ilanguage abayikhulumile ukuthi hey Khuzani umngane wethu sihamba nawe but asikwazi ukuhamba nawe ungaganiwe siganiwe limlune sizolikhuluma thina and then ngayibuka lento iyinhle wagana uKhuzani and makugana uKhuzani kunezinto ebezenziwa abantu abangamaciko nabantu nje ababemkhonzile ngase ngiyibuka lento ukuthi kuthina ezabalaphi bendabuko singahlulwa yini ukwenza into ethi ayifane nale not ukuthi sihubha bona but sibuke isibonelo esihle sasiqala sasenza njoba ngishilo nalapha ukuthi thina sinamagama amabi emndenini wonke umuntu oqala ukuphumelela wonke umuntu omelaphi wendabuko wonke umuntu onesiphiwo sabantu abadala uba nalezo inhlamba zokuthi uyathakatha zokuthi uthwele zokuthi uthathe idlozi so ngase ngithi no asikhandeleni thina inhlangano ethi singabafowethu so ngisho ngabe kuthiwa bebengekho abantu bakubo kamafohla but kuba khona kwethu sikhavarisha yonke into sibuka ukuthi kushodani sipheshe silungise silethe ipheko silethe yonke into so wonke umuntu okhona kuma Goofters akekho ozohlala engaganwa ngoba nakhe tushoda ngento kodwa umuntu ongafuna ukuganwa umuntu ongathanda ukuganwa so ngiyabonga kakhulu nakwinqubeko ukuthi ibe khona izobungaza kanye nathi lo mcimbi omkhulu kangaka sijabulile si happy saphatheka kahle ngalendlela esimangaliso sengathi nje lo msebenzi wama Goofters ungaqhubeka uye phambili nale TV yethu nje ingasilahli ihlala isiphekezela amasenzi into enjengalezi nangomhla ka 9 August sengathi bengaba khona futhi nangomhla ka 12 babe khona uqhubeka umsebenzi omuhle baba umlaba uqedile mfowethu thank you so much sibonga kakhulu besikhuluma nazo insizwa zama Goofters ebeyigila imanga igama lami unqubeko ndlela